right kahle kuze kuphumele isigubhuke. Makwenzeka ke lokho hayi sambeke sekumthandazi masifika umthandazi kahloleleka asho ukuthi hayi lesigubhu ifuna ukuthathwa lento le iyofakwa emfuleni ohambayo. Kodwa manje phambi kokuthi ifakwe kulomfula ohambayo kuzokwenzeka inkinga egcekeni ngoba lento iqondene nami nengane yami nomakoti wayo lwami lobolile. Ayi sihlanganise lento le egcekeni kuthiwa hayi asiyenze lento le akuyiwe kuyena umthandazi ayafike ke ahloleleke asitsheleke sikwazi ukuthi kithathwe-ke lento lena umthandazi ethambane uyiphosa emfuleni siyiphose emfuleni besihlangane-ke ekhaya-ke ingane nje ukuthi asithathe uma sithathwa umama bekuzoba njani, uma sithathwa undodana ayosilahla bekuzoba nabuphi futhi nakhona ubungozi. Ukuba kuthiwa besithathwa imina ngoba bengivele ngingaphathekile kahle emzimbeni bekuzoba nobungozi obukhulu ngoba kwayena kuyimanje usenkingeni. Usengazuthi umuntu ogula ngekhanda sho lento im-affectile nje emzimbeni wakhe. Mana-ke besizoba nenkinga enkulu uma sithathwa undodana noma umama. Besoba nenkinga uma sithathwa undodana mina zoba bengingawathembile bengithembele la ekuthenini ngisindisiwe. Ngoba ngalesikhathi lengane yenza lento ngabona ngoba ihlaba lesikabhu lesesimnyama imvu lemnyama la ngaqala ngabona khona ukuthi engathi kuyonakala lenyama futhi ayidli. Ngoba nibona nje nayo ingekho la bengeke ngikwazi ukuthi ngiyithathe sizohlala nayo sikhulume nomndeni wami njoba nibona nezingane idlala ngapha sikhulume ikhona ngoba ekhanda akusekho right kahle. Babukile umndeni bekuzoqhubeka kufe mina kufe wonke umndeni obukhona egcekeni ngoba sona lesigubhu mesho umthandazi besisetshenzwe kakhulu. Ngase ngithola lapho ukuthi ngisizakaleke nababukeli bangisiza ngokuthi besho ukuthi hayibo mami sokumele lento inzima njoba ngigcine sengisukumelileke nomakhelwane engitshela ukuthi funa sibonisane ngoba phela bengasakwazi ngisho ukulala endlini. Sisilahle kuphi? Sisilahle ngeni emfuleni ohambayo. Makhelwane ngisafisa nje ukuthi ngithola amandla ngimbonge kakhulu Nkosi yami ngoba ungisizile utshengisile ukuthi umakhelwane ubukhelwane-ke iyona nto esuke injeni ngoba ukuba kuthi ube ngekho umakhelwane ngabe kusho ukuthi umndeni wami ubhubhile oba naye indodana ubesho ethe ungamxwayi shuthi nawe bethu uyazama wahluleka ezamile inkinga yakhe uthathe mawala ngoba ebona kwenzima igama lamakhelwane-ke lelo. Ngabona ukuthi hayi ungibonisa ngento e-right. Phinda futhi umakhelwane wangitshela wathi ntama uba nawo umthandazi lo ngamsiza uyena umakhelwane ehlangene nawo umndeni. Wathi umakhelwane khona umuntu engimzwayo ngapha ngakonanda mawuya ngako-best uyena ongakusiza mawenza lento le uhambe kumthandazi uhambe nomndeni wamanje usuzobuka kabi egcekeni kuzoba sengazuthi wena wenza lento nihlangene nengane kanti cha ingane yenza yonke lento ngoba kwasona leso uzobuka kabi egcekeni kuzoba sengazuthi wena wenza lento nihlangene nengane kanti cha ingane yenza yonke lento ngoba kwasona lesigubhu sigcine singasebenzanga unothi sisebenze besifuna ukuzobulala igceke lonke. Sanibingelela-ke babukeli bakwaJabulile TV. Unibingelela impela sewuyena umuzo omthaphela khona le muntu batuba ngoma ixoshwa ngomozinyo ipolish pishinyala zophona isikodi aphansi kwendaba machutshana. Bathi usitopha lewisamba semali sincedela lo nsizo sobosho imizisi emsole kushimina wazithunde isandla ilanga liphumisa maqedela fesa umuntu otona umuntu omusha ubunga isiphiliso muhla kanphila. Sisiphinde sabona phela ke siyithimba la kwaJabulile TV. Tshela abangani babo, tshela ihlobo, tshela bonke abantu abaziyo ukuthi uma bazi ukuthi ba abantu abathanda indaba. iJabulile izohlezi kulethela indaba ezimnandi futhi ezishisayo.
abantu bangaqhubeka besibhalele inbox besibhalele lapha ku TikTok nakhona la kusithumelele kwi-email yakwaJabulu Jule sizokwazi ukuthi sisondele sinisize. Okay, namhlanje ngaphle kokuchitha isikhathi namhlanje sesiphinde sabuya sizothinta ngempela ke uDaba. Ngiyathemba ukuthi umama bayambona futhi bayasikhumbula ngempela ke istory sakhe ebesibhlungu kakhulu. Sendodana yakhe eyahamba yayozama ukuthatha into yokuphila eMozambique, but ke leyo nto yokuphila kokugcina sekuvela ukuthi engathi umndeni lento ehamba uyilanda yokuphila isiqeda umndeni kugula abantu kangangoba kwagcina ugula yena umama. But yonke into sizamileke ithimba lakwaJabulu Jule noma abaphathi beJabulu Jule ukuthi kukhona olunye udaba esalilandelelayo nesisalungisayo, kodwa asingamkhohlwa umama ngoba nayo besibhalele ngoba ubesethemba. So sikube sesizama ukuthi noma okunye kwakho okuningi kwakho singakwazanga ukuthi size sikuveze kuma camera ngenxa yomndeni wakho mama ongakujabulelanga ukuba ubone amalunga awo etrend lapha ku social media ngendaba yezigubhu nani mhlawumbe nabo. So okwenzekile sibe sesiphoqeka ukuthi asingakuvezi ngoba umndeni wakwacaca ukuthi ugcina usuxabana wodwa. So akusikho ke thina inhloso yethu ukuthi umndeni ugcina usuxabana wodwa ngenxa yethu. So kwabe sekuphoqelele ukuthi asimsize kodwa angabe saba khona ama camera. Kodwa ke angifuni ukukhuluma kakhulu mhlambe njoba silapha nje siphoqelelekile ukuthi asimbize azazochaza kodwa singabe sisaba khona kuphi ekhaya ngenxa yokuthi umndeni wakhe awujabulelanga ezinye zazi izinto eziye zenzeke emva kokuba bezizama ukumsiza. Kodwa ke ngale kokukhuluma kakhulu ngizothatha leli thuba ngimbingelele mama asikubingelele sikwamukele kwiJabulu Jule TV. Sanibona kaJabulu Jule TV. Niyaphila kodwa? Hayi siyaphila ngane. Siyaphila nathi. Cha mawami ngiyazi ukuthi ababukeli okuningi okwenzakele since ade silokhu sifika safika sathola ukuthi ngathi umndeni ugcine senixabana nawo singakangenje odabeni. Ugcine senixabana nawo ngenxa yokuthi safika nama camera lapha kwakho. Yebo ngane yami kwenzeka impela lokho ukuthi umndeni sigcine sesixabana ngenxa yokuthwala kamfana ngigubhu. Kwaseke kwasuka lapho ke masixabana nomndeni kwacaca ukuthi ke lesi sigubhu kumfana afuna ahamba yosiphosa emfuleni ohambayo. Ayikabi mawami. Ngizocela nje siyithathe kahle eqaleni ukuthi uthathe nombukeli ukuthi yes nami ngikhona. Kodwa ngiyathanda ukuthi kusuke kuyo mama mhlawumbe ukubeka ababukeli ukuthi sihambe kanjani awuba update ukuthi sihambe kanjani noma cause into eyenzakele embukeli mhlawumbe umama ngiyazi usene trauma yonke into eyenzakele bengeyinhle na uma challenges amaningi aye avela ngesikhathi sikare siyolahla sona isigubhu. Mhlambe ukubriefa nje kancane kwabe sesithola umeluleki weJabulu Jule TV owasiyalela omunye wabathandazi owayengasiza yena ngempela ke umama, kodwa lowo mthandazi naye ngathola ukuthi naye ngathi uhlangene nawo umndeni noma babona ngasolinye nawo umndeni ngoba naye wathi ngeke azaza kujabulele ukuthi avezwe kuma camera, wathi usacela ukuthi angaveli. Mhlamba ubathathu babeka ababukeli umthandazi esaya kuye wathini? Hayi umthandazi engaya kuye ngane yami wathi angizame ukuthi ngithole usizo umuntu omthandazi. Yebo lo mthandazi esaya kuye uthe asenze njani mhlamba ukubeka ababukeli? Uthena angikwazi ukuthi ngoba bengumuntu mina ophila ngenkonzo leyabasindisiwe. Yeah. Kodwa ngokuthi lento iyahlupha egcekeni ngaze ngagcina sengidlule komndeni ngaphumela ngaphandle. Umndeni ungitshela ukuthi hayi ingcona uphume nasike sibone ukuthi kwenziwa njani. Ngaphumela mangiphumela ngaphandle ke bengitshele ukuthi cha hambe kumthandazi thizini, nomthandazi lo uzokusiza
ngo-1 no-2 ingane ukuze ibe right, ngoba engathi nayo ayisekho right kahle kuze kuphumele isigubhuke. Makwenzeka-ke lokho-ke hhayi sambeke sekumthandazi, masifika fika umthandazi kahloleleka asho ukuthi hhayi lesigubhu ifuna ukuthathwa lento le iyofakwa emfuleni ohambayo. Kodwa manje phambi kokuthi ifakwe kulo mfula ohambayo kuzokwenzeka inkinga egcekeni ngoba lento iqondene nami nengane yami nomakoti wayo lo wami lobolile. Hayi sihlanganise lento le egcekeni kuthiwa hhayi asiyenze lento le akuyiwe kuyena umthandazi hhayi afike-ke asihloleleke asitsheleke sikwazi ukuthi kithathwe-ke lento lena umthandazi ethi hambani uyiphosa emfuleni siyiphose emfuleni. Behlangane-ke ekhaya-ke ingane nje namanje babrief abantu ukuthi ubani okuthiwa kufanele ayithathe, umama noma undodana, uze yonke lento bebenayo iclue, uyabo. Icacise lapho ukuthi umama noma undodana obekufanele ukuthi asithathe. Uma sithathwa umama bekuzoba njani, uma sithathwa undodana ayosilahla bekuzoba nabuphi futhi nakhona ubungozi. Ukuba kuthiwa besithathwa imina ngoba bengivele ngingaphathekile kahle emzimbeni, bekuzoba nobungozi obukhulu ngoba kwayena kuyimanje usenkingeni. Usengazi ukuthi umuntu ogula ngekhanda kusho lento im-affectile nje emzimbeni wakhe. Mana-ke besizoba nenkinga enkulu uma sithathwa undodana noma umama. Besoba nenkinga uma sithathwa undodana. Mina okwami kube ngcono ngoba ngithe mangiya kumthandazi sengitsheliwe ukuthi angihambe ngimthandazi njengomndeni. Ngakwazi ukuthi sihlanganise umndeni nomthandazi abe khona sasithatha sawusitshinga la sitshinga khona athi umthandazi la emfuleni ohamba ukuze lento ingakwazi ukubuya. Ngoba umfana phela ubehlangene nale nyanga yakhe. Ngoba bebehlangene nale nyanga yakhe akasakwazi ukuthi aphindele kuyona. Kwalento esijike kwayini yamphambanisa ikhanda. Inkinga la ikhona-ke iphinde le ukuthi wayena usigcine njani ikhanda lakhe ngoba segcine waphambana ikhanda. Ngokwani ngokwalesi sigubhu sakhe asaphilile nje ekhanda. Manje na-ke semasamba nomndeni-ke umndeni wangibonisa ukuthi hhayi emzimbeni wena usuzizwa njani na. Ngiyawuchazela ukuthi hhayi sengiya ngokuba ngcono ngoba ngisizakele nala ngangibhalele khona koJabula uJule TV. Bangisizile uba bakwazi nokuthi benginike kwa-wheelchair yokuthi ngihambe oba kwamina bengasakazi ngisho ukusukuma ngihambe lento engibambe ngisha amadolo. Icacise-ke mayikabi. Ngenzela ngiyazi ababukeli bazongixaya kodwa ngokubuza kwami uDuna noma ngokuphazamisa kwami, kodwa njengomuntu obekhona futhi ikhamera ibingekho ngenzela ukuthi nawe ngalapha ngasekhaya ube neclue ephelele. Before sisithathe lesi sigubhu wawunjani emzimbeni, wawugula noma wawuntekenteke, wawu-right? After sesisithathile sahamba naso ubusunjani? Ngoba abantu ababukayo njengamanje abazi ukuthi kwenzakaleni. Yebo mina ngibonile kodwa angithandi ichaze mina. Ngalesikhathi ngisithatha nomthandazi sisihambisa lesigubhu lesi nomndeni ngangi-affecteke wonke umzimba. Ngigula ngihamba ngo-wheelchair njengoba ngiphinda ngichaza ngihamba ngo-wheelchair. Masifika laphana sisithathe sisilahle lesigubhu hhayi umthandazi-ke nami-ke ngenza isiza abanako ukuthi ngiphike ngibe right. Sibuyeleke ekhaya ngathi mangifika nje ekhaya ngithi hayibo ngezwa ngisho amadolo ase-right nekhanda lebelingiphatha alisangiphathi ngaloyo ndlela. Sengizizwa sengi-right ngabona ukuthi kusho ukuthi lento ibiveli ifuna ukuthi ngize ngiye kumuntu ohlolayo. Ngoba mina bengiphila ukuthi hhayi ngoba ngisindisiwe kanti nengane ibheke eceleni. Ngala nami ngingaboni ukuthi ibheke eceleni njengoba yini. Ngahamba ngaze ngabona kusho ukuthi nami ngaboniswa yini ngezinto zami mhlamba amadlozi ngoba phela sengiyawakhuluma manje amadlozi ngoba bengingawathembile. Bengithembele la ekuthenini ngisindisiwe. Ngoba ngalesikhathi lengane yenza lento ngabona ngoba ihlaba lesikabhu lesi esimnyama imvu lemnyama la ngaqala ngabona khona ukuthi engathi kuyonakala lenyama futhi ayidli. Ngoba nibona nje nayo ingekho la bengeke ngikwazi ukuthi ngiyithathe sizohlala nayo sikhulume
nomndeni wami njengoba nibona nezingane idlala ngapha. Sikhulume ikhona ngoba ekhanda akusekho right kahle. Babukeli. Bathathe futhi ababukeli ubakhumbuza ukuthi ubanithwa lesi sigubhu siqhubekile sabakhona. Umthandazi uveza ukuthi bekuzokwenzakalani nasekutheni ukuthi lesi sigubhu ngoba sisithathe sawo silahla. Sisithathe sawo silahla kephi? Awubabeka ababukeli ngoba angithandi bachazelwe yibo. Isigubhu ukuba kuthiwa asisithathanga sayo silahla nomthandazi nomndeni. Bekuzoqhubeka kufe mina, kufe wonke umndeni obukhona egcekeni. Ngoba sona lesigubhu mesho umthandazi besisetshenzwe kakhulu. Ngase ngithola lapho ukuthi ngisizakaleke nababukeli bangisiza ngokuthi besho ukuthi hayibo mami sokumele lento inzima. Njoba ngigcine sengisukumelileke. Nomakhelwane engitshela ukuthi funa sibonisane ngoba phela bengasakwazi ngisho ukulala endlini. Sisilahle kuphi? Sisilahle emngeni emfuleni ohambayo. Ulungile bayizwela ababukeli uyichazela. Since ke sesilahlile lesi sigubhu uzaqhubeka okay okokuqala uzizwa unjani? Okwesibili since sesilahliwe lesi sigubhu usalala yini kamakhelwane noma ayisekukubonga nje kumakhelwane ngeqhaza libambile since ubukade usenkingeni through indodana yakho? Hayi umakhelwane ngisafisa nje ukuthi ngithola amandla ngimbonge kakhulu Nkosi yami ngoba ungisizile utshengisile ukuthi umakhelwane ubukhelwane ke iyona into esuka injini. Ngoba ukuba kuthi ube ngekho umakhelwane ngabe kusho ukuthi umndeni wami ubhubhile oba nayo indodana ubesho ethe ungamxwayi shuthi nawe bethu uyazama wahluleke ezamile inkinga yakhe uthathe mawala ngoba ebona kwenzima. Igama lamakhelwane ke lelo. Ngabona ukuthi hayi ungibonisa ngento eright. Phinda futhi umakhelwane wangitshela wathi Ntama uba nawo umthandazi lo. Ngamsiza uyena umakhelwane ehlangene nawo umndeni. Wathi umakhelwane ekhona umuntu engimzwayo ngapha ngakonanda mawuya ngako best yena ongakusiza mawenza lento le uhambe kumthandazi uhambe nomndeni wamanje usozobuka kabe egcekeni kuzoba sengazuthi wena wenza lento nihlangene nengane kanti cha ingane yenza yonke lento. Ngoba kwasona lesigubhu sigcine singasebenzanga unothi sisebenze besifuna ukuzobulala igceke lonke. Yebo babukeli. Kulungile ngeke sakhuluma kakhulu. Kulungile ngeke sisakhuluma kakhulu siyabonga futhi siyajabula. Mhlawumbe siyazi ukuthi abaphathi bejabula ujula ubazi. Kodwa mangathiwa nje naba baphambi kwakho through into abayenzile bezama ukusiza mhlawumbe ubungathini kubona ukubonga noma ukubonga ukulekelela ngendlela abakulekelele ngayo? Awu ngingabonga kakhulu Nkosi yami bangisizile laba bantu ngabalethelwa inkosi ukuthi ngize ngithole nezinamba zabo ngibafonele ngoba bakuthiwa ngibatholanga kusho ukuthi ngabe angikho ngisho emhlabeni. Bangisize kakhulu ngicela nabanye futhi bebasize njengoba nami bengisizile. Asibonge babukeli bakwaJabula Ujule TV. Nize ningadinwa yithina siyazi ukuthi nibaningi niyasibhalela every day. Kodwa siyacela manje sibhalela lapha ku Facebook ubhala lapha ku Muzi Jabula Ujule okanye usithumelele ngempela ku email umuzimtshali 934 ukuze sizokwazi ukuthi namano ikuphi la ukhona sizokhona ukuthi sifinyelele ku okanye usibhalele futhi ke na ungasi DM ngempela ke lapha ku TikTok uJabula Ujule TV ikuphi nakuphi la usuku usibhalela ukhona siyakhona ukuthi sifinyelele ku but ke ningakhohlwa ukuthi ncofa subscribe button ncofa notification so that onke ama video esisuke sinithulela nazo khona ukuthi ngempela ke aqale kunina aqale kanti inodaba lasisi okuvela ukuthi wabecambalala no babekazi wakhe siyalandelela asikakaqedi
wena ungalapho ngasekhaya yenza isiqinisekiso ukuthi uyimember yeJabulile TV. Bye bye, nasidibane kwi-episode elandela. Bye bye.